Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nginikhumbuze ukuthi lami igama uveze ngithuthi ungakhumalo bathi ilaspo namagumede. Mhlawumbe ngabe usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela usubscribe, ungagodli ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu. Bafethu mahlabela phambili sibheka udaba okuyilona elihamba phambili, udaba oluthinta laphana intokazi yasemachunini eyaziwa kakhulu laphana ey'nkundleni zokuxhumana nje nekuvungazelisa laphana inkundla yokuxhumana nje ngama-comment ehlezi nawo laphana uWelile umntaka Mchunu. Laphana uWelile-ke usevele wasabalala ngevidiyo yakhe lapha kade bonakala khona adla amponjwana laphana bamculele-ke bethu uthanda ukukhuluma iy'ndaba zabantu. Le video ke ivusa abantu abaningi laphana ekade beziphawulela khona kule video besho nokusho ukuthi uWelile akazihloniphi mangabe sephuza ngale ndlela laphana. Kuma comment nje athi angena ngimathe ungabuka laphana amaningi bekade exaka impela lentokazi ukuthi abantu abaningi impela bayaphuza utshwala, kodwa ke kancane ukuthi umuntu abonakala nabo esebushutheke laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Engathi ke kuyinto enhle laphana. Mhlawumbe uthini wakho umbono ngalolu daba oluthinta laphana uWelile umntaka Mchunu? Mhlawumbe inhle into ayenzayo noma ngenye indlela ezokuthi azipromote laphana, mhlawumbe ke egcine igamba lakhe likhutshwa ngalo laphana lengashabalali njengoba kwaziyo ukuthi intokazi lena ethanda kakhulu laphana ukukhuluma iy'ndaba zabantu nokuyikhona okwenza ukuthi ihlale itrenda ngaso sonke isikhathi. Wena luthini lwakho uva ngalolu daba? Asivele sihlala lapha na comment section ngixoxele kabanzi ukuthi wena kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ngilasibone sengiphuma kanjani, ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho nje ukusubscribe nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Savanna.